Zora singo samphela. Sinkosana manje. Hayi wena. Wo. Usutanga mina singo phela wena manje. Hey sankhohle umuntu. Ngakwashela lezi Okay. I relax. Okay. Genesis chapter 2 verse number 3. And God blessed the seventh day and made it holy. Yofana. Lalela Singisi phela ukukhuluma. Yebo, Ngifuna singwa mina ngina vile eBhayibhelini. eyathi ngendlela ngithanda ngayo mina umsala wami. Ngibona ukuthi angeke ngizomunikeza nje isinkwa sakabhekana. Nginyala nginikeza isinkwa semhlanga mihlalo awuphila ngaso. Lokho uzulami ngidlala ngeke ngifundele bese. Lesi sinkwa sakho semhlanga mihlalo awuphila ngaso. Ngesingisi po. Yebo, ufuna ngizokufundela isizathu. Sinkwa semhlanga mihlalo esizawuphila ngaso. Mina umna sungema ngilambile ngabe nditiyana ndilike. Okay, so ngwashile nje ngawashaya singo semhlanga mina. Awusifuna sinkwa semhlanga mihlalo wena. Oh no, ufuna singo samna mhlanga. Yeah boy, ngabuye